Hello Mzansi, welcome to Asikhulume with Brief. Today is your first time visiting this channel. Please do the right thing and click the red subscribe button. Izingane Zesithembu season 2 is coming back on our screens kesana. Child, siyakhumbula ukuthi last year kwaba ne-drama, intuluntulu ye-drama kesana, and even season 2 kesana, i-drama letoba lapho. Hayi, ngiyasaba kesana because ngiyalo sekubuya uTirelo unemntwana, uVuyokazi unemntwana, and guys, kusatoshuba. Siyakhumbula ukuthi laphana akuthando nesithembu uMogayi, uMpumelelo Mseleku revealed ukuthi yena makashada or alobola, uyolobola alitshitshi, and lokhu kususele omkhulu amsindo nelifukutfuku laphana akuTirelo naVuyokazi kokuthi hayibo, wena sowuthini manje? Because mina angisilitshitshi, mina senginebantwana. NaTirelo naye asho the same thing. Tisatokhala kesana wenoko ukuthi uMusa Mseleku nemfati wakhe bamkhulumisa, guys, bamkhulumisa uMpumelelo ukuthi no, what you doing is not right, akusiyo indlela leyo lekumele uphile ngayo, ukuthi wena sowuthi wena sowufuna litshitshi nje tfukutfuku esithubeni. Kanti u-Abongwe yena will get to reveal i-sexuality yakhe kesana. Winoko ukuthi ugele asivisisi kokuthi ugay, unjani, ubisexual, zishani ngaye, and on this season ugele will reveal kokuthi i-sexuality yakhe yini, although simbona, but we cannot speculate. Angithi kufuneka yena asitshele ukuthi okay, mina I'm this, okay, mina I'm that. Guys, tisatokhala. Kanti we'll get to see futhi uSne even more explain, achaza kokuthi why acabanga ukuthi baba wakhe uyakhetha futhi akamthandi. Guys, ngicela ningayimisi le opportunity ukuthi nibukele Izingane Zesithembu. Please subscribe, share this video, comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I'm out.